Lolu hlelo Expanded Public Works Program luhlanganiswe izigaba ezahlukene okuhloswe ngalo ukwakha amathuba emisebenzi, ukuqeqesha kanye nokuthuthukiswa kwamakhono. Kanti selulekelele abantu abaningi ekuvuleni amabhizinisi abo. Kule 500 beneficiaries ndingaqinisekisa ukuba about 380 ibi-youth, then 120 ibi-women. Nasemasivuke ke sikwazile ukutraina abantu for izskills. Ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni nengqalasizinda uSihle Zikalala uthi lolu hlelo seluthele izithelo ezinhle kuzona zonke izifundazwe. Le program ilekelele abantu abaningi eSouth Africa iyonkana. It was former President Nelson Mandela who said, "Let there be work, bread, water and salt." Lokhu uMongameli uMadiba wayikusho ngoba eyibona inhlupheko esizweni sisonke. Abantu abaneminyaka engaphezulu kwengama-35 angeke basale ngaphandle esigabeni samanje se-EPWP. Kuna lento ethiwa sijonge abancinci kuphela from 18 to 35. Akunjalongo. Nalabo aba more than 35 years nabo sifuna ukuthi bangene kulama program. Ongqongqoshe beminyango ezemisebenzi kahulumeni kuzona zonke izifundazwe bazibophezele ngokuqinisekisa ukuthi ayasungulwa amathuba emisebenzi ayizigidi ezinhlanu kule minyaka eyisihlanu ezayo amenyezelwe uMengameli uCyril Ramaphosa.